Ayikho into ebaluleke njengokuthi uthande igazi lakho njengoba uyithanda wena. Kunensizwa la esibhalele mayelana nokuba nesandla ekushoneni kamfowabo omncane. Lensizwa iveza ukuthi idabuka ngapha endaweni yasePortshepstone elokishini lasegama lakhe. Lensizwa iveza ukuthi umuntu osebenza kahle ngenxa yokuthi besebenzela enye inkampani yonjiniyela ebizwa ngokuthiwa iZikhuthaniseni Engineering. Ilensizwa ibinemali futhi engadingeki lutho ngenxa yokuthi ibingenaye ngisho umuntu oqondile othandweni ngoba ibingasifuni i-stress nokuhetha ngoba the time ingakasebenzi ike experience i-stress esiningi ihlukunyezwa abesifazane ngenxa yokuthi ibingenamali. Lensizwa lena ibiphila ngokuthi ithenge omahosha kuhlangana hlukana. Lensizwa lena into eyayinaka ukuthi ngeke ikwazi ukuphila le mpilo lena ingunaphakade ukuthi ithenge omahosha ngenxa yokuthi iyakhula futhi isifuna ukuba nomndeni, ibe nomuzi, ibe nomuntu wesifazane ezohlala naye. Lensizwa iveza ukuthi ike yabonisa oyedwa umahosha ebijwayele ukumthenga futhi ibikholela ukuba uyena onenhliziyo enhle. Yambonisa ukubaluleka ukuthi eyekele umsebenzi awusebenzayo ukuze bezokwazi ukukhanda umuzi beqhubekele phambili nempilo. Lensizwa iveza ukuthi lo wesifazane ike yahamba ayovela kubo, yayikhipha zonke iy'nkomo zaphelela ngenxa yokuthi ibimthanda ifuna futhi nokukhanda umuzi nawo. Lensizwa iveza ukuthi ike yaphuma kubo njengoba ibihlala kubo, yathatha lo wesifazane bahlala emqashweni while esalungiselela ukuba nomuzi nokukhanda futhi befuna ukukhanda ey'ndaweni ey'sondelene nasedolobheni. Lensizwa lena iveza ukuthi ike yakhanda yaba nomuzi omuhle ekade asiwufisa, yahlala nalo wesifazane futhi bajabula baqhuba uthando labo. Lensizwa iveza ukuthi bethe nje besathandana yona ibiya emsebenzini imshiya lo wesimame enza umsebenzi esendlini. Lensizwa ike yaplena nokuthi nalo wesimame bebe ney'ngane. Ithi njengoba behlala ndawonye, ehlala nalo wesimame, umama wayo lensizwa unokuvakasha la ezobona lo muzi futhi unokusiza la egcekeni enjengomsebenzi wokuwasha nokwenza ezinye izinto. Lensizwa iveza ukuthi lo wesimame ethandana naye umkayo uke wakhulelwa wabamba. Ithi kodwa isisu saphuma. Ithi walokhu ekhulelwa izisu yiphuma. Lo wesimame ukwatshela lensizwa ukuthi ngoba the time elokhu ekhulelwa njalo uma kuphuma isisu unokuphupha umama walensizwa lena ehleka yona le ntokazi ikhala iphethe ingane engazuthi isishonile. Lensizwa lena ike yayicabanga leyo nto leyo ngoba lo wesimame benokuyitshela mayelana naleli phupho lensizwa yangakukholwa lokho. Lensizwa lena iveza ukuthi iqhubekile ahlala nalo wesimame futhi lo wesimame ebengayitholi iy'ngane yaze akumukela lokhu ngaso sonke isikhathi lo wesimame siyachitheka isisu. Lo wesimame uke wahamba wayohlola etshela lensizwa wathola ukuthi uma wayo lensizwa oyimbangela yokuthi izisu iphume ngenxa yokuthi akalifuni lolu thando futhi akawufuni lo mshado osazokwenzeka emva kwesikhathi. Lensizwa iveza ukuthi ayikholwanga lokho up until le ntokazi lena ihambe nayo lensizwa iye kule nyanga lapho le ntokazi yahlola khona yathola ukuthi uma wayo wenza lokho. Lensizwa lena iveza ukuthi bahamba nale ntokazi bahamba bayo kulowo nyanga bathola ukuthi ngempela uma wayo owenza lento. Lensizwa iveza ukuthi yayicasukile, yacasuka kakhulu ukuthi uma wayo engayenza kanjani yena ngenxa yokuthi lensizwa ithi ngelinye ilanga kushuka uma wayo ezovakasha yaze athatha ngisho umgxala egaraji ifuna ukumshaya ngayo ngenxa yokuthi yayibona ukuthi uyena ngempela owenza yonke lento iyawenza umqondo. Lensizwa iveza ukuthi ike yamxosha uma wayo yambiza ngomthakathi, ithi ike yamxosha nje yangafuna lutho elizoyihlanganisa naye. Lensizwa iveza ukuthi ekhaya kubo bafowabo nodadewabo abanye ke bathukuthela kakhulu ukuthi lensizwa ibiza uma wayo ngomthakathi. Ithi ngenxa yokuthi baze bayihlamuka. Ithi ngaphandle kamfowabo omncane lensizwa iveza ukuthi kunomagcina omncane ongalithathanga lonke leli sayidi. Lensizwa iveza ukuthi yamthatha umagcina yazohlala naye ngenxa yokuthi wayesanda kuqeda isikole futhi elungiselela ukuthi ethole umsebenzi. Lensizwa ke yamthatha yamnika nje umsebenzi esegcekeni onjengokwenza imbali. Ithi futhi lensizwa lena yamholela while umagcina wakubo esafuna umsebenzi. Lensizwa iveza ukuthi ike yahlala nomagcina wakubo. Ithi kodwa into eyayinaka njalo uma ibuya emsebenzini ike yanaka ukuthi umagcina wakubo unokushalazelana nomkayo. Ithi nje bayashalazelana isikhathi esiningi ababukani emehlweni. Lensizwa iveza ukuthi ke kwathi ngelinye ilanga ibuya emsebenzini ingena endlini uthi nje isheshe yaphuma. Ithi afica umkayo elele nomagcina wakubo bejumekile. Lensizwa yathuka kakhulu ngenxa yokuthi yabavusa. Ithi yathi nje bavusa lo wesimame wadinda isililo ukuthi
umagcina wakini uyangirepha ngaso sonke isikhathi, ulana nami futhi uyangethusa ngokuthi if ngikutshela uzongibulala ijike ebulale nawe. Lensizwa iveza ukuthi yacasuka kakhulu ngoba yaze yahamba yayolanda induku, umagcina wakubo wabaleka wabuyela kubo. Lensizwa ikuyabuyela kubo, yahamba yayobatshela ukuthi umagcina wenzini. Ithe kubo bavele bangayikholwa lona futhi nje bayinyanyela. Lensizwa lena ike yakhuluma nomagcina wakubo omncane, yambuza ukuthi wayenzeleni. Ithi umagcina wakubo waveza ukuthi lo simami wayemthreatenisha ngokuthi if akalali naye uzohamba emaphoyiseni eyowatshela ukuthi lo mfo lo uyamrape futhi uyamsabisa ngokuthi uzombulala masebulala umuntu wayo. Lo magcina uveza ukuthi khona lapho wazobuyela khona ngisho kubo. Le ntokazi yamthreatenisha ukuthi buya ngoba mongabuyi ngizohamba ngemaphoyiseni ngisho ukuthi ubalekile njengoba ubungirepile. Lensizwa iveza ukuthi ayikholwa ngalokho and kuyacasuka kakhulu ngenxa yokuthi ikuyahlanganisa ngisho itulo yakhuluma nomngani wayo ukuthi ithola inkabi ukuze ubhuti wayo omncane bezombulala. Lensizwa iveza ukuthi uyicasulile kakhulu ngoba yaze yathola ngisho inamba kasibari wayo wakudala ukuthi ayibulale umfowabo lomncane ngenxa yokuthi usibari wayo wayekade inkabi futhi wayekade ephuma ejele. Lensizwa iveza ukuthi lenzekile lelo tulo. Ithi lenzekile lelo tulo yathumela lenkabi lena ukuthi ayifike kubo ifike ibulale ubhuti wayo omncane, iyenze ngazi ukuthi ibizobamba inkunzi futhi ibizontshontsha izinto base idubula ubhuti wayo omncane. Iveza ukuthi lensizwa lona kwenzeka lokho futhi yagezeka enhlizweni ngenxa yokuthi yabona ukuthi yenzekile lento ebifuna futhi isikhululekile enhlizweni ngenxa yokuthi ubhuti wayo omncane usefile. Lensizwa iveza ukuthi kuyaqhubeka yenza ama-overtime emsebenzini ngoba ibifuna ukuthenga imoto. Lensizwa lo wesimame wasola ukuthi isiya-cheat ngoba ngelinye ilanga ukwaveza ukuthi lwesimame ngaye ngangena efonini yakho ngi-check ukuthi uthandana nobani, ngabona ukuthi wawuzama ukukhanda itulo lokubulala ubhuti wakho. Lensizwa iveza ukuthi ayifunanga ukuthi bekhulume ngalona. Lo wesimame wayelokhu ebuza ngempela ukuthi wagcina uyithengile yini inkabi izobulala ubhuti wakho ngoba ngawabona ama-conversation ukhuluma nenkabi. Lo wesilisa uveza ukuthi akafunanga nje ukugxila kulonto, wazama ukumkhipha lo wesimame ukuthi ephume kulozo nkulumo. Lensizwa lena iveza ukuthi the time elokhu isebenza yenza ama-overtime ikuyezwa ngabantu ukuthi lo wesimame mayithatha i-night shift lensizwa lena lo wesimame akalala ubuye ekuseni. Lensizwa ike yantshontsha ifoni yalo wesimame esahambile esaya e-bathroom eyogeza. Ithi yathola imeseji ku-WhatsApp ukuthi uthandana nomfana wamakhelwane. Lo mfana wamakhelwane uze fike ngisho la beshuthi iy'thombe mayingekho lensizwa. Lensizwa yathola nenye imeseji eveza ukuthi lo wesimame etshela umngani wakhe ukuthi yena ngeke ezeze izalele lensizwa ingane, uze ngomsebenzi la, uze ngokwenza imali. Lensizwa yasibona nohide lama-message amadoda a-order lo wesimame ukuthi abayolala okukhombisayo ukuthi usaqhubeka nomsebenzi wakhe okuba umahosha. Lensizwa iveza ukuthi yacasuka kakhulu ngenxa yokuthi same time engakaphumi lo wesimame ebhadi yaphuthuma kamakhelwane iyoxakazisa lo mfana lomncane ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi elale nomkayo yona lensizwa mayisuke ingekho. Lensizwa iveza ukuthi yathi mayifika kwamakhelwane yangena necha bayimisa obhuti bakhona kanye nomama wakhona. Lensizwa lena yafika libeka udaba kwamakhelwane, kodwa umfana wakhona lomncane wabeka ukuthi umkayo wathreatenisha yena lo mfana ukuthi if akalali naye uzohamba eyombophisa esho ukuthi unokufika la efike emrape emsabise ngokuthi uzombulala. Lensizwa iveza ukuthi yacasuka kakhulu ngoba yabona ukuthi shuthi lo wesimame isitela sakhe lesi namfowabo ngoba lensizwa yazi yamthumela inkabi ukuthi imbulale, shuthi lensizwa yambulalela ubani. Yabona lensizwa ukuthi okay lo wesimame lo uyabona ukuthi ngathi akaphilile ekhanda futhi ukhohlakele ngoba sekuyabonakala ukuthi shuthi isitayela sakhe lesi sokuthi ehlezi ethreatenisha abantu ukuthi uzobabophisa engazi ukuthi bebefuna ukumrape. Lensizwa iveza ukuthi kuyabuyela endlini yambeka isandla lo wesimame futhi yamxosha. Ithi kuyamxosha nje yathi nje akahamba akangaphinda kubuye. Lensizwa iveza ukuthi ithe isemsebenzini lo wesimame wafika namaphoyisa. Amaphoyisa afika amtshela ngodaba lokuthi wabulala ubhuti wakhe lomncane umagcina wakubo. Lensizwa iveza ukuthi yaxakeka ukuthi kutholakale kanjani lokho, kodwa lo wesimame waveza kulensizwa enamaphoyisa ukuthi wenza ama-screenshots the time wayibuka efonini ukuthi iyona lensizwa lena eyabulala ubhuti wayo omncane. Lensizwa iveza ukuthi kuyadonsa ejele.
iyaboshwa yadonsa ejele iminyaka. Ithi ekhaya kubo akekho owaweze ezoyibona. Ithi ngisho umkayo akazange ezifike ezoyibona ejele, kodwa kweza umngani wayo eyayekade isebenza naye, futhi nakhona ezoyitshela ukuthi umkayo lapho bebehlala khona emzini wabo udayisa ngomzimba kanye namanye amantombazane, futhi usenenye indoda ahlala naye elokhu ibhizi nje iphansi phezulu ngemoto yakhe. Lensi ziveza ukuthi yacasuka kakhulu ngenxa yokuthi yayifisa ngisho ukuthi ingaphuma ejele kwakhona nje ey'nsukwini ukuze iyomkhipha iwuhlakaze wonke lo mcimbi lona owenzakalayo. Lensi ziveza ukuthi iyadonsa iminyaka isejele futhi ihlukumezekile ngenxa yokuthi impilo yasejele ayimlungele umuntu. Le nsizwa lena iveza ukuthi njengoba nje ibisejele ibinemicabango yokuyisola ngokubulala ubhuti wayo. Ithi le nsizwa kuyadonsa iminyaka yaphuma ejele. Ithe uma iphuma ejele yabuyela kubo bayixosha nje, bayinyanyela ngisho nobhuti wayo abanye nodade wayo ukuthi abasayifuni ngesenzo sokuthi yabulala ubhuti wayo omncane. Ithi nje ayinandawo yokuhlala. Ithi uma beyixosha le nsizwa ibe nokuhlala ebanganini. Ithi yabona ukuthi zokuhlala ebanganini impilo ayikho. Le nsizwa iveza ukuthi iy'thupha zayo zingcolile. Kunzima ukuthi manje ngathola umsebenzi. Icela noma ngabe ubani onebhizinisi nje eliyimele ukuthi ezokwazi ukuthi eyiqashe, izokwazi ukuthi iphinde futhi isimame empilweni. Icela noma ubani ongakwazi ukuthi eyiqashe enike umsebenzi, mhlawumbe onomuzi odinga ukulekelelwa egcekeni. Le nsizwa iveza ukuthi ingenza noma ngabe yimuphi umsebenzi njengamanje, njengoba nje iy'thupha zayo zingcolile, ukuze izokwazi ukuthi iphinde futhi isimame empilweni ngenxa yokuthi ayinalutho njengamanje, nomuzi ayisenawo, nemoto futhi ayazi ukuthi yashonaphi njengoba umuzi usuhlala abanye abantu lo wesimame sewawudayisa. Le nsizwa icela futhi nemibono, icela nje nemibono ehlukahlukene ukuthi ingenze njani ukuze ibuyisane nomndeni wayo ngoba umndeni wayo ungayifuni. Ayazi noma kumele icela abangani beyikhulumele noma kumele icele induna. Iyacela ukuba mhlawumbe nikwazi ukuyilekelela, niyitshele okufanele engakwenza ukuze futhi iphinde futhi ibuyisane nomndeni wayo. Ngiyacela ukuthi noma ngabe ubani onosizo ukwazi ukusibhalela kule namba ka-WhatsApp esijwayele ukubhalelwa kuyona. Ngiyacela ukuthi if unenkinga ekhona noma udaba lakho odinga ukuthi silidingide, ungasibhalela kule namba le esijwayele ukubhalela kuyona ukuze silidingide siphume futhi nesisombululo. Ngiyabonga.